Together, growing in faith, changing communities. Makatuyiswe Jesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi lapho ibhalwa uprofethi uIsaya isahluko sama-55 ivesi yokuqala kuze kube ivesi ye-11. Uthi uJesu, wozani kimina nina nonke enomileyo nize nizophuza. Noma ningenayo imali, wozani nithenge nidle. Wozani nithenge iwayini kanye nobisi. Angiyidingi imali, kodwa wozani nizophuza. Ngiyayithanda le nkonzo. Isimemo esithi ukhona yini owomile? Ukhona yini olangaselayo? Ukhona yini obonayo ukuthi kunezinto ezishodayo empilweni yakhe? Sithi isimemo, uzani kumina. Thandwa zami, bangaki thina abahleli emakhaya, abahleli ey'ndaweni abakuzona, kodwa bayazi ukuthi izinhliziyo zabo azijabulile. Bangaki abantu abaphila impilo yovalo nokwesaba? Bangaki abantu abaphila impilo yokujabulisa abanye abantu, kodwa bona ey'nhliziyweni zabo abanakho ukuthula? Bangaki abantu othi ungababuka phakathi kwabantu bayahleka, babukeka bejabule, babukeka benamahlaya, benamagcobo, kodwa uma sebebodwa endlini abakwazi ngisho ukulala? Uma ubhekisisa iy'nhliziyo zabo nezimpilo zabo, balimele kakhulu. Namhlanje uJesu kunesimemo asenzayo engisithandayo. Uthi, wozani kumina. Nina engibona nixakanisekile emoyeni, nina engibona izinto zenu zingahlangani, nina engibona izinto zingayi phambili, uthi ngicela nize kumina. Ngiyalithanda uma ngifunda ihubo likaDavide, isahluko sama-42 noma ama-43, uthi njengendluzela ilangazelela amanzi, uthi kanjalo umoya wami womele wena Nkulunkulu. Uthi njengamanzi, or rather njengomhlabathi owomele amanzi, kanjalo nomoya wami womele wena Nkosi Nkulunkulu wami. Bangaki phakathi kwethu iy'nhliziyo zabo ezilangazelela ukuthula? Athi, baba, nginemali, ngiyasebenza, nginomuzi, ngishadile, kodwa nginabo abantwana. Athi, baba, nginemali, nginomuzi, ngishadile, nginabantwana, kodwa abantu abami abangihloniphi. Athi, baba, ngishadile, nginomuzi, nginakho konke, kodwa anginakho ukuthula emzini wami. Athi, baba, nginemali, ngiyasebenza, nginekhaya, nginakho konke engikuswelayo, kodwa ngiyezwa ukuthi enhlizweni yami akukho ukuthula. Thandwa zami, kunezinto empilweni imali engasoze yasinikeza zona.
inkonzo yokwamkeleka. Wake wahlala emndenini nabantu ongazi noma bayakuthanda noma bayakuza. Wake wahlala nabantu owaziyo ukuthi bafuna wena uma kukhona into abayidingayo kuphela. The moment bengasadingi lutho kuwena bakulahla bakulahlise. And so you soon realize ukuthi kulabantu iyodwa vo into ebalulekile, yinto engikwazi ukubenzela yona, hayi ukuthi ngibalulekile empilweni yabo. Angenze umzekeliso. Langa thizeni imbongolo ibuyela kubo iyohlala nezinye izimbongolo. Ithi bifika le mbongolo bese iyachoma, bese iyabatshela laba abanye ukuthi bengiyabona ngithe ngene eJerusalema abantu bakhumula ingubo bayibeka phansi, bathatha amahlahla amasundu bawabeka phansi, ngangena ngathi ngiyanyathela nganyathela entweni entofotofo. Lezi zinye imbongolo zingakhona. Athi ngiyantshela ningababuza nabantu abanye baze bashutha iy'thombe ningaya niyobheka. Nakanjalo zihambe lezi ezinye imbongolo ziyobheka ziyibone ngempela iyangena le mbongolo, abantu badlala phansi zonke izinto, ihamba phezu kwezinto. Ebese ifuna ukubatshela ukuthi ngakusasa ngizokwenza, ngifuna nibone. Ithi ingabuyela ngakusasa, ithi siyongena ilinde ukuthi abantu bazodlala izinto, kodwa abantu abadlalanga izinto, kodwa bathatha amatshe bayishaya, bathatha ilona induku bafuna ukuyishaya beyixosha. Iphatheke kabuhlungu imbongolo, bese iyabuza ukuthi kungani ningishaya namhlanje? Enganizolo ngenile nazi ney'thombe ngiyayibona. Bese beyayikhumbuza abantu ukuthi imbongolo ungakhohlwa indaba ibingimelananga nawe. Asindlalanga phansi ngenxa yakho, sidlale phansi ngenxa kaJesu okumthwele. Thandwa zami, ayikho into ebuhlungu njengokufila as if abantu bayakubuza. Abafuni wena, bafuna lokhu okwazi ukubenzela khona. The moment uhluleka ukubenzela khona, yilapho ubona bekushiya bekulahlisa. Kunezinto ezimbalwa ezibalulekile. Uthi uJesu namhlanje, kungani uchitha imali yakho ezintweni ezingabalulekile? Kungani uchitha imali yakho, isikhathi sakho ezintweni ezingakunikezi impilo? Thandwa zami, angenze isibonelo. Kunabantu abathi mabevuka into yokuqala abayenzayo ukuthatha amafoni abo bawachofoze, babhizi bafunda ama-statuses abantu, babhizi bafunda ko-Facebook abantu, babhizi bafunda kuma-social medias. Kodwa unakusiza bangaspenda i-hour lonke befunda izindaba zabantu. Ngicela ukubuza ukuthi usibanibani usethenga imoto, usibanibani usegraduate-ile, usibanibani useyashada, kuzoyisiza kanjani impilo yakho? Ukuthi usibanibani usehlukene nosibanibani, usibanibani usekhulelwe, usibanibani uxabene nosibanibani, kuzoyisiza kanjani impilo yakho? Thandwa zami, kunabantu onganqeni ukuthi umfonele, athi meyifonelwe kukhulunywe ngomuntu kuze kuphele i-airtime,
athi ima nami ngizokufakela i-airtime khona soqhubeka nendaba nengxoxo ebesikade sikhulu. And so Jesu ubuza ukuthi uzuyithenge le airtime ngoba nihleba ngabantu uzokusiza ngani lokho? Uze uwaste ama-resources nezinto ebeyibalulekile ufuna ukudicelela phansi impilo yomunye umuntu, uzokusiza ngani lokho? Okunye okuthintayo amagama amane ashiwo uJesu. Uthi mufuneni uNkulunkulu esemthola, mubizeni eseseduzane, omubi makashiye indlela yakhe, ongalungileyo aguqule imicabango yakhe. Ngiyamfuna uNkulunkulu, ngiyamlangazelela uNkulunkulu ngakho konke engikho. Thandwa zami, iningi lethu alikwazi ukwamukela isakramente okwamanje, kodwa lokho akusivimbi ekutheni masifunde izwi likaNkulunkulu. Ngiyakwazi yini ukuzinikeza isikhathi usuku nosuku ngifunde izwi likaNkulunkulu? Okwesibili, ngiyakwazi yini ukukhuleka irusali zinsuku zonke? Ngikhuleke indlela yonqamlezo nsuku zonke, ngizidle ngimeditate ngempilo yami nangezwi likaNkulunkulu. Ngiyakwazi ukumemeza uNkulunkulu kukuhle noma kukubi. Yini eshintshile empilweni yami? Lethi izwi likaNkulunkulu omubi makashintshe ukuhamba kwakhe, nongalungileyo aguqule ingqondo yakhe. Thandwa zami, there's so much negativity in the world. There's so much negative people outside there. Kunabantu nezinkulumo ekumele sizibloke, ekumele sizibeke eceleni ukuze sikwazi ukuqhubeka. Yazi kunabantu empilweni okumele uhlehle kubona, uzitshela ukuthi angikuzondi usibanibani, kodwa ukuze ngikwazi ukuqhubekela phambili angimdingi umuntu onjena, ngoba unegative, ngoba udraina impilo empilweni yami. Mele avula umlomo uhleze ukhuluma ngamagama abantu, meke avula umlomo uhlezi ekhononda. And so empilweni abanye abantu kumele ubahlehlele, ngoba uyazi ukuthi ubukhona babo akukusizi uqhubekele phambili. Mayihlehlelise njalo ngevukazi yezulu, isikhuleko lesiphiso namandla negrasi elivela kuNkulunkulu Somandla, yena onguyise benendodana nomoya ogcweleyo.